Salibonani bakwethu, igama nguZazalisi Khumalo, siyalamukela eMzinyathi Gardens. The reason why senza le video ngicace nje ngaphambili. Indawo yento esiyidevelopayo le eKensington. Siyenza le video ukuthi si-inspire abantu bakithi, abantu baseMatabeleland mostly, ukuthi badevelope ezindaweni zakithi. So iMzinyathi Gardens is a brainchild of mina and a couple of friends esayiqala nje kungathi ngumdlalo, but kwagcina sokuyinto enkulu. So njengoba libona kuhle eKensington, ungathi use-paradise lapha. It's sunny, nice weather, you just love this place. Mawulapha nje you feel at home, you understand? So thina abanye, we spent a lot of time overseas, then we decided ukuthi let's find a place whereby we can replicate the overseas lifestyle la eZim. So that's why siselecte le ndawo. Environment naturally beautiful, best place in the world. So into esiyenzayo eMzinyathi Gardens ukuthi sithenge umhlaba esikuthi ngama unserviced land, ongaserviswanga, ongakaze ube le any development. Singawuthenga ke lo mhlaba, sibe sesiwenzani? Sesiwusevisa, sesiwudevelopa. Yikho sesisakha khona kama-gated community lawo. So i-gated community yokuqala le kuthiwa ngu-phase 1, kuthiwa kwaNdebele. So into esiyenzayo, sifuna nje uku-infuse i-culture in everything that we do, ngoba sihlalile esilungu, isilungu siyasazi. We know that kind of lifestyle, A up to Z. Akula nto enhle ngakhona. Isiko lethu lihle, sifuna ukuliphakamisa. So sesifuna nje ukuthi abantu babone ukuthi ukubambana lokudevelop indawo siyi-team, i-impact yankhona, yabona. Sifuna nje uku-inspire everyone ukuthi nawe uma uyibona le video lapho khona, udibane labafowenu, udibane labangani bakho, lenze something similar. I'm pretty sure singenza kanjalo sonke, i-region yethu ngaphakama. So uphase 1 lapha, sidibanise amagroup amaninganyana, safaka idurawall enkulu ukuthi wonke umuntu uzokwakha izindlu zakhe ngaphakathi. Sikhuluma ngabo nearly 200 houses ezizokwakhiwa la ku-phase 1 qha. So umuntu eyi-one uzobe ethola between 600 square meters and 1 and 1000 square meters. So then that's enough for you ukuthi wakhe nje i-townhouse, ube lokuyi-septic wakho, and then obvious amanzi will make a plan ye-borehole, then ube connected to borehole water, then ube nempilo yakho nje out of sight, away from everything, but with all the nature that you need around you. So yeah, sizolibonisa ke zonke indawo zethu. The main aim yale video, njengoba ngitshilo, yiku-inspire ukuthi lawe lapho khona njengomntwana waseMatabeleland, dibanani, libambane, sizame ukuphucukisa isizwe sakithi, ngoba singeke likwenza kanjalo, no one is gonna come and save us. Kumele thina sibambane, siphakamise isizwe sakithi. So sizolibonisa nje yonke indawo, lama-videos nama-images akonke esikwenzayo. Siku-phase 1 kanje, kulo phase 2, phase 3, phase 4, phase 5, phase 6. So sizolibonisa wonke lawo ma-phase, libone nje ukuthi sesihambe how far ngalawo ma-developments. Akulanto esi-special ngayo, akulanto esiyenzayo engathi i-too special, complicated. Yikubambana nje qha, i-unity yabantu bakithi eqakathekileyo. Uma singabambana, kukhulu esingaku-achieve. So sifuna ukulibonisa nje leyo nto, la ube inspired lapho khona. Alright ke bantwana besilo, selapha futhi. So lapha sifuna ukulibonisa, lapha siko phase 2. O phase 2 to kwaMthwakazi kaMzilikazi. UMzilikazi original silo phela, isilo yiso silo samabandla sisaziyo. Lokho okunye hayi politics. So i-original silo samabandla ke lesi, i-phase sibize ngayo ke le phase ukuthi kwaMthwakazi kaMzilikazi, isilo samabandla. Then ke mawubona lapha, uyabona ku phase 2 la mkhulu, emkhulu kanje yena ngaphakathi kwa phase 2, la le nearly 200 homes ezophuma lapho. So sidibanise lawo ama unserviced stands, sawenza aba into eyi-one, kuba yi-big gated community. Yona lana into uyibona ku phase 1, into ezakala ku phase 2. Then ungajampela nje ngale kwendlela, kukwandlunkulu esikhosini. Kwandlunkulu esikhosini kulapho ke vela vele kuhlala khona isilo nakhona. So nakhona kule inumber ezizophuma lapho, ngithemba ziyafika kubo 100 and something. So i-opposite nje Emzini wesilo, then ungene kwaNdlunkulu. Layo i-phase enkulu ke yona ke, ilamagetsi ke yona, isichovile kancane, kodwa nje zonke nje sizozidevelopa sifike kuleso stage. So into esiyizamayo ukuthi zonke nje ama-phases ethu onke siwadevelope at a pace whereby wonke abe lama-services afanayo: amanzi, imigwaqo, lamagetsi. All is possible ngokubambana nje. It's not like ukuthi sispende imali eziningi thina or sinemali eningi or sifunde kakhulu. Asifundanga nokufunda, kodwa into esiyaziyo lisoko lakithi qha. So into esiyizama nje ukuthi singabambana, ikhona into enkulu ephumayo. So sifuna nje ukuthi ukubambana kwethu kube lento okunjani okuyikhiphayo. So mawulapha nje, ngisesenta nje ama-phase amaningi, ngoba nje ngaphetsheya kwami ngale uzobona kulo phase 5, lo phase 4 nje sisidlule kuye masiza lapha ngale ngaphansi. So lokhu nje ngibonisa nje ukuthi lawe, mntanakithi, lapho khona ube kwazi ukuthi at least libambane, lenze enye into nje ukuthi sidevelop indawo yakithi. Otherwise umfanekiso uzolibonisa nje yonke into. I think ama-pictures yazolibonisa i-perspective yayo yonke lento engikhuluma ngayo. Bathi a picture says a thousand words, so ama-picture hayi azochasisa kungangakuchasisanga. Ngingabi mningi kakhulu emazwini, kodwa lani lizozibonela ama-videos wonke nje, lama-picture wonke azochaza yonke into. So ma la kulokuthi mhlawumbe kukhona okunye ofuna ukukhomenta, ma ungabona lento or ufuna